El Shaddai, you are mine, the mighty God. You are everything to me. El Shaddai, El Shaddai, you are one, the man, hallelujah, everything to me. El Shaddai, El everything to me. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, you are mighty and mighty God. Everything to me. Hallelujah, singing hallelujah, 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 amen. Egameni lika Jesu siyabonga ngempela uNkulunkulu wethu yikho konke okudingwa impilo yethu. Baba namandla wonke ngimi phambi kwabantwana bakho ngoba ngethembe wena Jehova namhlanje senzele Nkosi yami lokho kudingwa yithi nokwaziwa uwe. Lord, we thank you, we give you the praise. Nkulunkulu namandla, as we bow down before you this morning, Lord God, have your way in our lives in the name of Jesus. Spirit of the living God, minister to each and every soul that is in this place this morning. Lord God, we come against any foreign spirit in the place in the name of Jesus. Reign, Spirit of God, reign in this place. Rule our lives, speak to us in the name of Jesus. Siyabonga Baba wethu. Nanamhlanje Nkosi yethu namandla, minister empilweni zabantwana bakho uNkulunkulu namandla, as we stand in your presence. Baba wethu ingcwele siyabonga egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. The Lord is good and all the time. Hallelujah. You may be seated, bazalwane. Thank you so much. Especially nizandla bahlabelela kamnandi bazalwane. Akanibusise uNkulunkulu and niqhubeke kunento elahlekela abantu bacabanga ukuthi ukuworshipa ukucula kuphela, but ukuworshipa ku-include nomthandazo. The more you pray and worship, God will elevate you. And the elevation ngeke ibe pride. You won't be arrogant, but you'll always be humble. Thank you so much. You are the essentials. Amen. As you worship, you sing to God, our spirits are lifted up. Bazalwane. Hallelujah. I remember when Jehoshaphat was in big trouble, bazalwane, and when he prayed to uNkulunkulu ukuthi mara uNkulunkulu ngizobathina abantu abaningi kangaka, ngizowathatha ama weapons wokuthi ngilwe nalabantu. Hallelujah.
uNkulunkulu uthi put the worshippers up front. Hallelujah. And akathi baphathe imikhonto uthi let them be arrayed, let them be dressed in holiness. Hallelujah. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo. You are not just performers. You guys, may the Lord continue to use you. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu atshela uJehoshaphat ukuthi you just do that, you'll see what's happening. Lithi iBhayibheli as they worshipped bazalwane bavuka ngakusasa uJehoshaphat did exactly what God told him. And it's so amazing, Bishop. The Bible says as they were praying bazile ukudla bethandaza lithi the Spirit of God came upon a man by the name of Jehaziel. Alithi beka umprofeti, but the Spirit came upon him. This shows ukuthi God can use anyone, anything, anyhow. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hey, the man started to prophesy Buddha. Wa profeta abatshela ukuthi fear ngithanda amagama akho qala nje. Uthi fear not. Hallelujah. Tiningesabi. Hallelujah. The Lord is with you, bazalwane. And he continue, but there's a great advice I negabona. If you obey God, you'll be established. And if you obey his prophets, you'll be successful. Hallelujah. So siyabonga ngokusho kanjalo ngiyabingelela Bishop. Thank you so much. Le pulpit yashisa umanu yashumayela ukhohlwe nokubulisa umnikazi wendawo. Amen. So siyabonga kakhulu. And I greet you, men of God, and no Siskabo. Thank you so much. No Mamzo. Mangitu Siskabo ngibona usibungu bheka phansi kwama specs. Mar mangitu Mamzo. Thank you bazalwane. Siyanthanda kakhulu. Bengikhalele ukuthi ngabe sila nomngami. So sesizonkweleti visit. Amen. As a bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Briefly njena, I just want to thank you in front of this congregation. I thank you so much. When God called me for this ministry 2 decades ago, and I was very scared. I was doubtful. I wasn't sure. But uNkulunkulu wathi go for it. And I thank God ukuthi uBishop uNdlovu umfundisi wenu waba omunye wabashoyo ukuthi we pray for you and we believe in what God has said to you. Way back bazalwane 2002. Amen. They were there. Bazalwane. And you know, when the ministry starts, people come flocking. And then ngikhumbula abanye kusakhiwe nje le building le phela, and one guy came wathi yimi ngizoba umfundisi athi yimi ngizoba umfundisi la babathe ubani wathi hayi ujele ngiyamazi. So yeah, watsesikhulumile ne. Yeah, so, but I thank you for your submission. Thank you for your respect. Thank you for your support. I wish loke nikwenza kimi labantwana bakwenze nakini. And kube yinto eqhubekayo. Kanengi kuma ministry abafundisi bayalwa. Babange ukulida ikhundla. But you guys, I'm not just saying this, but I'm saying it from the bottom of my heart. Ukuthi may the Lord bless you. Abusise nomsebenzi wezandla zenu, anibusise niphumelele niqhubeke njalo njalo. Amen. Hallelujah. And siyambonga ke uNkulunkulu. All in all bazalwane noma ngingezela ukunika ireport, but ukusho ukuthi sibona uNkulunkulu enathi.
I remember before we had about 23 branches, but ngenxa yezisebenzi ezincane, some other branches zaya za flopper. But ngiyabonga ukuthi we are still remained with 16 branches. Engicela ukuthi nisithandazise uNkulunkulu avuse izisebenzi. Hallelujah bazalwane. Siqhubekeni siyomkhonza uNkulunkulu. I know all the challenges esibhekene nawo egodini ngokuhlukana, including our branch as well, bathandekayo, but we thank God so much ukuthi uyasinceda, uyasiphumelelisa. Amen. Hallelujah bazalwane. And namhlanje nje nabathandekayo, good morning prayer. As we were praying, Jena, I want to encourage everyone ukuthi be the part of the intercession. Intercession is not only for special people, but if we pray together, amen, we inhale the Spirit together at the same time. By the time we go to the church, bazalwane umlilo uyavutha. Amen. So siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, but over and above mfundisi, thank you for the work engiubonayo la. And uNkulunkulu anibusise kakhulu kunomehluko engiubonayo. I know nine project enkulu enibhekene nayo, and ninganaki whatever people say. Qhubekani, you know what you are doing, and thina siyayibona impumelelo nentuthuko ngalomsebenzi oyenzeka lana. Continue sinane emithandazweni nakukho konke njena, and as we always speak nawe. Amen. Manje ke bazalwane, abashumayeli bahlukene. Kunomunye umfundisi uAphan, uAndrew. Mawungamnika ithuba manje ningaphuma nangu2. Amen. Amen. So and uyazi naye makunala kushonwe khona noma ngabe kusele 5 minutes, uyangitshela Bishop ngeze ngayikhona into le, ngibawa ungene, ngingene nge4 minutes or 3 minutes siqeda umsebenzi. So lokho kusho ukuthini, never ever compare yourself to anyone. You are uniquely called by God, and do your work ngokwanelisa loyo okubizile. Yeah, don't try to please friends. Be who you are and do what God has called you to do. Amen. Manje ke lasti sengi se uNkulunkulu wabeka ukuthi ku intercession size to brood, sizofukamela. Lebandla ukuze liphumelele kufuneka ikhukhukazi eziyofukamela mthimunye zifukamele. Amen. And ngoba emva kokufukanyelwa kwamaqanda akugcini kuamaqanda, kugcina kunani, kunamachwane nebazalwane. Sengathi uNkulunkulu angavusa amachwane la. Amen. Ya kuphelele ngalechwane lingapha, kuphelele kume. uNkulunkulu abize noma ubani, ambize noma kuphi noma usukaphi. Kufika umuntu ongayazi language yenu, kodwa ozwe uNkulunkulu athi qedelela lo yamsebenzi. And may the Lord do that. Hallelujah. Amen. Uyazi uma lento engishoyo ingafezeka, niyongihlonipha kakhulu ukuthi uBishop uneqiniso. Maria ngetseki. Nomuntu unamanga 5 years bekala wakhuluma akwenzekanga next. So lokho engikushola nami, I'm praying in my heart ukuthi uNkulunkulu sengathi ungenza ukuze next year nangibuya but that man prophesied. Hallelujah. Manje namhlanje ngifuna ukuthi kithi bazalwane sikhulume ngokuthi count your blessings. Hallelujah. Sikhulume nje ene isibusiso asizi sembethe ingubo enhle. Isibusiso kwesinye isikhathi uma siza singalendlela yokuthi ungagcina usibaleka.
ubaleka ukuthi angizwani nento enje angifuni into enje ubaleke kanti ubaleka isibusiso sakho isibusiso sizile kodwa ngendlela obungayilindelanga. Amen. So namhlanje I'm saying to you, count your blessing and forget your problems. Amen. Asifundeni ke sonke bazalwane from the book of Genesis chapter number 15. Amen. Hallelujah. And then ngingajabula vele sifunde from eversini lokuqala because I want us silalele nje eBhayibhelini sibuda ku incwadi yokugcina yeBhayibheli isambulo. Every time uJohn nakaqeda ukukhuluma ngebandla elithize ekugcineni uthi onendlebe makezwe. Le ndaba le iappeara 7 times ngale kusambulo ukuthi onendlebe makezwe lokhu moya okushoyo emabandleni. Hallelujah. Ayisho abantu abangana indlebe, isho abantu abanazo kodwa ukuthi lalela. Ngamanye amagama, please pay deep attention. Namhlanje nami ngifikelwa iloko ukuthi those who have ears let them hear. Hallelujah. Right ke bazalwane ufuna sifunde njena ku Genesis chapter number 1 usifundele nje ngokusigedla up to ku verse number 12. Hallelujah. Genesis chapter 15 verse 1 to 12. Amen. Ifundeka ngalendlela abathandekayo. Emva kwaloko kwafika izwi likaJehova kuAbraham ngombono lithi ungesabi Abraham, ngisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Kodwa uAbraham wathi, Nkosi Jehova, uyakungiphani na? Ngihamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami indlu kaEliyezeri waseDamaseko. uAbraham wathi futhi, bheka, awunginikanga nzalo, bheka inceku yendlu yami iyakuba yindlalifa yami. Bheka izwi likaJehova leza kuye lathi, lona akayikudla ifa lakho, kepha uyakuphuma ezibilini zakho uyakudla ifa lakho. 5 Wamphumisela ngaphandle wathi, bheka ngasezulwini ubale izinkanyezi uma uyakuzibala, wathi kuye, kuyakuba njalo inzalo yakho. Wakholwa nguJehova wambalela lokho kwaba ngokulunga. Wayesethi kuye, nginguJehova owakuphumisa eUri lamaKhaledi ukuba ngikunike lelizwe libe yifa lakho. Amen. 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 Wathi, Nkosi Jehova, ngiyakwazi ngani ukuthi ngiyakulidla na? Wathi kuye, ngithabathele isithokazi esineminyaka emithathu, nembuzi eyinsikazi eneminyaka emithathu, nenqama eneminyaka emithathu, nehobe nephuphu lejuba. Wayesemthathela zonke lezo zinqumo phakathi wabeka kwabo. Amen. Wayesemthathela zonke lezo wazinquma phakathi wabeka phakathi yileyo naleyo ngxenye ukuba ibhekane nenye, kepha izinyoni akazinqumanga. Amanqe ehlela phezulu kwezidumbu uAbraham wawaxosha. Aha. Wathi, right. Amen. Thank you. Amen. Namhlanje bazalwane sifunda ngoAbraham. uAbraham, he was from a family ebengazani noNkulunkulu, ebengahlobananga noNkulunkulu. We all know uAbraham ubabakhe uThera ne
and iBhayibheli lithi ubaba kaAbraham, and he was an idol worshipper, wayekhonza ithixo. And emfundisi nawo ilandelela wayeze athengise ezinye ithixo kwabanye abantu bathenge the way beka strong ngayo. So uAbraham uphuma ekhayeni okukhonzwa ithixo hayi kancane, deep. But underline this one, God called Abraham. In the midst of that, God called Abraham. Abraham, bokunabo bhuti bakhe abayi-2, uNahori no Haran. Bokunabo bhuti bakhe uAbraham. But amehlo kaNkulunkulu abona uAbraham. Tshela umakhelwane ithi ngiboniwe. Ngiboniwe baby. Mina umama mbo kumamsebeletsi. Ya. Bengishaya isigubhu. Abo mama baba, yeah, I'm telling you mfundisi. Nasikhona eduze unganginika nje ke ngisithi ubone. Hallelujah. Amen. Abo mama baphathwe yiphayiphai be esontweni lethu runa nebariri balifi. Okay. Abalevi besishaya igubhu, omama kuvuka imimoya, babona imibono, baphathwe maphayiphai njalo njalo. Hallelujah. Ya. Mara uNkulunkulu wangibona. Ene wangibiza. Hallelujah. No Abraham uNkulunkulu wambona wambiza. Kungenzeka ukhona la. You are doubtful ukuthi kwenzekani ngempilo yakho. Mntana sekhaya, obedience is better than sacrifice. Mlalele uNkulunkulu. Entweni eziningi uNkulunkulu asibizela kizo siyamdoubt uNkulunkulu. Amen. Uthi no mina lokho anginako, lokho anginako, lokho anginako. So uAbraham was called bazalwane. And uNkulunkulu uthi Abraham phuma ezweni lakini. Phuma enhlotsheni zakho. Phuma endlini kababakho, because uNkulunkulu ubazi ukuthi abengeke asebenze perfectly so ngoAbraham whilst asathi brur. Hallelujah. Waphuma uAbraham. But still uphuma nomntana kamfowabo umshana wakhe uthatha uLord. And God said, Abraham, you. Hallelujah. Uba nobiziwe. Hallelujah. Uthi phuma. Uyabona ukuthi but angimsoli when I'm mfundisi, because you can count a lot of God's servants whom he called. Abo Moses, even Moses, the greatest leader. What man uNkulunkulu yangazi ngiyazingunguzela mina. Ngizothini kulabantu. Hallelujah. And achichereza noma uNkulunkulu sekazivezile uthi kuye mara uNkulunkulu ngiyofike ngithini kulabantu. Ngithi ubani igama lakhe. And uNkulunkulu wenza izinto even more complicated. Uthamba tshela ukuthi unginguye enginguye. Mara ungafika ebantwini uthi ngithunywe unginguye. Uthi unginguye. Hallelujah. Batshela uthi unginguye. Amen. But waphuma uAbraham. And iBhayibheli yasitshela ukuthi he was 75 nebazalwane. Now izwi likaNkulunkulu lithi la wavela futhi uNkulunkulu. That's chapter 15. Uvela uNkulunkulu uthi kuAbraham, akakabi nomntwana. Uthi Abraham, I am your shield and I am your provider. Utshela uAbraham. But uAbraham kunento ayifunayo. Uthi mara uNkulunkulu abantwana dololo. Amen. Uthi khona manje ngihleli noEliazar waseDamascus. uEliazar he was a chief, ngizathi he was uye bekabonelela uAbraham. Hallelujah. Ngayo yonke into bekadlala ipart yokuba njenge firstborn. If by any chance Abraham would die, abezothatha ifa lakhe alinike uEliazar. Amen. But uNkulunkulu uthi no, don't stress. Yangichaza uthi phumela ngaphandle Abraham ubone ukuthi you can count the stars in the sky. uAbraham wahluleka bazalwane. Now
ngifuna ukuza kule ndawo lena la lithi iBhayibheli makamphendula uverse 9 ngicela umfunde mama usifundele uverse 9. Hallelujah. Hallelujah. Tshela umakhelwane ithi isibusiso siyathengwa. Hayi mtshela nginamanga ngiqinisile mtshele wena isho lento engisho ithi isibusiso senze njani? Nala emhlabeni bathi nothing for. Hallelujah. Abraham uthi uNkulunkulu uthi when ustressa ngento engekho Abraham. Uthi look at the sky, can you count the stars? Uthi no. Uthi your descendants bazoba ngangesihlabathi solwandle. Abraham uthi amara uNkulunkulu kanjani manje uthi lalelake ngenzele umhlatshelo. Ngenzele ini? Hallelujah. Yeah. uNkulunkulu bembe indaba kaNkulunkulu ihamba sandla hamba buya. Ayigcine ebantwini abakweledana imali kuphela. No, even God ufuna ukubona the depth of your love to him. Uthi Abraham ngenzele lo mhlatshelo. Uyambalela konke uNkulunkulu ngathi uyadlala la ufuna namajuba ufuna yonke into. And elithi iBhayibheli ku verse number 11, then birds of prey came down on the carcasses, but Abraham drove them away. Uyangithola bhuti? Sekabekile umhlatshelo laphana. Lithi iBhayibheli ngesizulu khona enye verse ithi enye version ithi vultures. They wanted to take. Hallelujah. And once if zathatha lelo isibusiso saka Abraham bengeke sisebenzeke. So lithi iBhayibheli he drove them away. Hallelujah. Somebody say he drove them away. Hallelujah. Umhlatshelo wakhe ubekile konke kuphuma kuye kuvela amanqe kuvela inyoni zifuna ukuthatha lo mhlatshelo waziqosha. When God has called you and uma wena uyisa umnikelo kuNkulunkulu vula amehlo. Hallelujah. Uzayizwa indaba yami nasiya ku chapter 27. And then umamlona ungifundela kamnandi asiyeni ke sifunde ku chapter same book Genesis chapter 27 and then nayo ngajabula man mawungangifundela from verse number 1 and then ke up to verse number 4 bese ke siyandlula siyofunda few verses bese sizothandaza abazalwane. Hallelujah. Amen bazalwane ifundeka ngalendlela Genesis 27 ngizoqala ku1. Kwathi uIsaac esemdala namehlo akhe efiphele engasaboni wabiza uEsau indodana yakhe enkulu wathi kuye ndodana yami wathi kuye ngilapha wayesethi bheka sengimdala angilwazi usuku lokufa kwami ngalokho awuthathe manje izikhali zakho umgodla wakho nomsalo wakho uye endle ungizingelele inyamazana ungilungisele isilovela engizithandayo usilethe kimi ukuba ngidle umphefumulo wami ukubusise ngingakafi. Amen. Amen. Hallelujah. Sifunda la ngoIsaac. Lithi iBhayibheli sekamdala but kuye bokunokulangazela kokuthi abusise uEsau. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli he called him. He called him. Just like God when God called Abraham. And
God demanded offering from Abraham. And God and Isaac says to Esau, Esau, I want to bless you. I'm old now and I'm just about to die. But before I die, I want to bless you. Amen. Uthuma uEsau ukumenzela into akhona ukuyenza. Angasibusisi yangizwa na. uNkulunkulu angeke akubize entweni ongayazi ongeke ukhona ukuyenza. Amen. Amen. Bayangizwa bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Mfundisi, it's good to get Bible school, you know, sibe nolwazi, but kunento uNkulunkulu ayibeke la. Yeah. Yingakho ngokunga understand kweyinceko abanye bathi Bible school is wrong, abanye bathi Bible, but I'm telling you kuba nento uNkulunkulu ayibeke kuwe. We understand ukuthi uIsaac wayeyi he was good entweni he was domestic. Amen. But Esau was a hunter. Yeah. Amen. Masise kholo sithi Esau was an evangelist. Okay. But Esau was a hunter. uNkulunkulu akathi Esau ngiphekele. No, Esau hambi yokwenza into yaziyo. Yeah. Hallelujah. Hambi yozingela. Ulethe into ephuma kwikhono lakho. Amen. Uyilethe kimi ngikunike okufunayo. Amen. Yes. Hey. I want ukuthi uzoyithola kanjani uhlele khoneni. Hey. Lephimbo uNkulunkulu akuphelona uhleli nalo ubukela aboswazi bayacula. Amen. Lenkonzo uNkulunkulu akuphe yona uhleli goqa izandla. Yeah, you are just a spectator. And uzubone ukuthi uNkulunkulu weqiniso. Ukakhulume kuwe wena wedwa. Uthi mari ngihlaleleni ngenzi lokho nalokho. Inyama besithi hayi bazathi ngiyaphapha. Hayi nginamahloni yonke lento le. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi Esau Isaac uthi Esau prepare me nice food but go and hunt. Hallelujah. Yenza inkonzo yakho bamba isilwane usilethe ningiphekele. Manje sisijeni lithi iBhayibheli umama Rebecca umama walabafana wamuzwa ulokhuzo Isaac nakakhuluma. Lithi nakasuka lapho wagijima waya kuJacob. Uthi Jacob ngizwe baba khathi ufuna ukubusisa ubhuti wakho. Ngicela ukuthi wena asimshaye. Hallelujah. Uthe yini judo la uthe 2 feet. Athi asimshaye 2 feet. Lithi iBhayibheli asagijimile uEsau ukuyozingela umama kaIsaac bathatha umama kaJacob bathatha uboya babeka ezandleni. Niyayazi le ndaba musibazalwana ngisho lithi iBhayibheli wasuka uJacob waya kubabakhe. Kunemibuzo nyana nje na wena Mam Jane ulokhuza uIsaac ayibuza uJacob. Uthawu usheshe wafi angisho lithi bekangasaboni yabona. Ene lona kafika athi baba sengifikile. Hey mara madoda abomama. Ayikabi angisho next nami njena. Hey bazalwane. Yeah. And lomfana uthi musimina isikhumba sami sifana nesika mfowethu. Ngiza uthi hayi wena lethi imvu lapha singbathisa uboya. Umdala akaboni. Lithi nakafika uthi baba sengibuyile. Umbuzo oqala uthi hawu usheshe wabuya. Umdala uma ngazo ezinye izinto mfundisi noma ungeke uzibone but your spiritual instincts, your spiritual instincts, they will tell you. Hallelujah. Uke wafika ebantwini nje mhlawumbe bayahleba ubenza into ethize. Ithi net na ungena nje ubona ukuthi iboshwa zonke lezi. Ungasho next net uthi
kwenza njani? Athi hayi aqalanga mina aqale lo. Athi hayi qale wena. Hallelujah. Manje no Isaac uthi marusheshe wabuya. The boy says uNkulunkulu wakho ube na. Amen. Lithi iBhayibheli waqhubeka kunelinye futhi iphuzu alikhulumayo. Amen. Uthi kuye makathi sondela unginikeze, uthi sondela ngekwange, makasondela amthinta, uthi iphimbo elika Iso, iphimbo lika Jacob, mara umzimba oka Iso bamphambanisela umdala. Amen. Yeah. Lithi iBhayibheli wayeseqala embusisa. Be careful when you give to God, open your eyes. La ngale wena sibusiso lithi iBhayibheli inyoni they wanted to grab, they wanted to take lokho obekubekwe uAbraham, yena wasixosha. Hallelujah. Ngapha bamshaya uEsau ngenxa ukuthi angavulanga amehlo angazange abone. Hallelujah. uJakobe wasitshontsha isibusiso saka Esau. Hallelujah. Amen. Be careful when you give to God. Stop complaining ngezinto. Thina namhlanje we complain bazalwane. Sibalabale ukuthi akwenzekanga lokho akwenzekanga. Do what God instructs you to do. Uma ukwenza huye baqulile labantwana lana bathi uNkulunkulu angeke aqamba amanga, ngeke angakwe, ngeke angathembeki. Hallelujah. Abantwana last week, and thank you for the prayer desk. Abantwana bakhuluma nje ngokuthi all God's promises are yes and amen. All God's promises. Hallelujah. You may be in a situation la ubona khona ukuthi mina uNkulunkulu akasana ndaba nami, ngithi mina obey God. Amen. Ngiyambonga namhlanje azongihlanganisa nawe. Hallelujah. Step number 1, God called Abraham. Wambiza. Hallelujah. Kuthi phuma ukuze ngizodila nawe, phuma ukuze sizosebenzisana. Hallelujah. Phuma ukuze ngibe ne final word over your life. Hallelujah. Yabona nakunenye into oyithembile. That's why thina sifuza uNkulunkulu masikukhulekela ugula bakubophe ngeintambo namadrati, mina ngiyacela ukuzinqamula. That's why uNkulunkulu uzangizwa akuphilise bese uthi no mabathe utshela ukukhuleka athi ya marina le intambo zimncedile manje akusuka intambo. uElijah mfundisi did the same. Lithi iBhayibheli wathi if God be true uthi laba prophet mabaqala banikele bona umhlathelo wabo. Hallelujah. Ithena sekuphela wathi susani yonke into, wathi thelana amanzi, wabheka phezulu, wehla umlilo. Hallelujah. Amen. Is the God of Elijah. So namhlanje ngifuna ukusho kuwe ukuthi ngikhuluma nomuntu kungenzeka ukhona la izinto zibrikile, awazi uyayithanda inkonzo, uyabathanda abazalwane, konke uyakuthanda, nathi indaba ikuwe. Uyangithola Bhembe, indaba ikibrike kumnikazi wendaba. Angasoli inkonzo, angasoli lutho every time ula, mara kunento angazange ayenze. A covenant noNkulunkulu ukuthi as from today I say yes Lord, as from today I leave all my doubts and fears, I follow you, I do what you do. Uyazi uSathane wenzani kwesinye isikhathi ukukhumbuza ama weaknesses akho athi uzokhona kanjani. Hallelujah. Ungenzanga lokho, unganamali, ungafundanga, ungahlakaniphanga. When he calls you, just stand on your feet and follow him. He will do great things. Lithi iBhayibheli ekugcineni uAbraham, his name was changed. Hallelujah. And his life was changed. Namhlanje I am his son. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Nami ngicula ngesibindi ngithi Abraham's blessings are mine because of that man. He obeyed God. Wamlalela uNkulunkulu. And lithi iBhayibheli Bhembe lokho uNkulunkulu wakubalela ukuthi kukulunga.
namhlanje Bishop, that's what God laid in my heart. Ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abazomlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna abantu abazozinikela. Esewuzinikele. Ungana you see le inyoni esifuna ukuthatha umhla inkulumo zabantu. Yes. Ama criticisms wabantu. Amen. Wenzani lo afika nokufika. Hey. Hallelujah. Yeah. Amen. Inkulumo ezokujivaza, inkulumo ezizokuqoba, and over and above ukuzilimaza wena. Hallelujah. Uma kunento okungafuneki uyenze empilweni ukuzikhuluma kabi wena. Are you hearing what I'm saying? Abantu bhembe bangakhuluma kabi ngawe, it's fine, you can't stop them. But immediately you start to criticize yourself, you uzilimaze wena, uziqede wena. So lithi izwi likaNkulunkulu uAbraham waxosha amanqe wazixosha inyoni. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli ngale uJacob wabona ukuthi nayi chance, wangena wasebenzisa leyo chance. Wafika umnikazi wesibusiso, it was too late. Before it is too late, open your eyes, open your ears. Ungakafi umlalela uNkulunkulu, and uNkulunkulu obonelelayo. Hallelujah. Ngifuna sime ngeenyawo bese sizothandaza. Sime nje ngeenyawo bese sizothandaza. Ngikhuluma nomuntu okudala uNkulunkulu ayivulile iminyango, ufuna ukuthi wena ubambe ihandle uvule ungene. Umuntu ugcwele ama doubts. Ngizothini? I'm a divorcee. Ngizothini? Ngenza lokho. uNkulunkulu osebenza ngabantu ake babulala abantu. uNkulunkulu osebenza ngabantu abake baba baloyi. uNkulunkulu sibuya kudeni ungasibonisi nje. Hallelujah. Simanceba kodwa uNkulunkulu wasipholisha. Athi umhlabeleli kajeni uribathu ritsiba go rapela. God can deal with your life. Won't you give God a chance? Umniki chance uNkulunkulu. Thinkosi namhlanje uxoxe nami. Namhlanje ngicela ukuthi ngiqala ukuthatha isinyathelo ngihamba kanye nawe. Hallelujah. Ngakasuki nje la akekho ufuna ngithandaze naye namhlanje. Ngibabutshele thandaza nami. Amen. Ngithatha nje lesinyathelo sokuthi Nkosi ngiyakulalela, Nkosi ngiyazimisela, Nkosi ngiyazinikela ukuthi usebenze ngempilo yami. Hallelujah. Ngikunika lethuba akekho ufuna sithandaze naye. Show by the hand. Ngizothandaza nawe. Bless you bhuti wami. Sondela sithandaze. Give God a chance. Ake unika uNkulunkulu ichance nje. Nkosi, I give you this chance. Now I'm just a servant of God. Ngizela angitshelwanga next. But uNkulunkulu uthi there are my people here. Engifuna ukuthi ngisebenze nabo. Kudala uzaba ukuhamba, lo hambo liyakuphoxa, uyahluleka, uqala izinto uhluleke, kuyabheda empilweni, uzucabanga ukuthi uyaloywa, uwedwa. Hallelujah. Uthi umhlabeleli lifeleng mowukitsa mayang. Ulatheka babangata. Impani yantsamaisa ke Jesu ke mongatsila. Invite the owner of the road. Ozohamba wahamba nathi uNkulunkulu, wahamba nathi abantu besiphoxa, abantu bencafa mabasibona bathi lo uzophelelwa. Azange siphelelwe ngoba uNkulunkulu uthembekile. I'm saying to you, sebakhona basukumile, sebakhona badela amehla abantu. They stood up, they came. Ungazivaleli ngaphandle uthi uzabona kusasa. Abanye abavama ukuthi ngizobona kusasa, ikusasa libona bona. Sebalele mamoshari, sebasenkingeni ezinkulu, sebelapho. But namhlanje, thank you for coming. Bantaba, may the Lord bless you. And I would love Bishop to come and have a word of prayer upon all of us. I want you to trust you. I'm here. I prayed for this message. I prayed to ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa, izwi lakhe lisakhuluma,
and then libe nomsebenzi eliwenzayo. We bless the Lord. Hallelujah. With our hands lifted up and our eyes closed. Ngicela usho lamazwi uthi uNkulunkulu Baba ngiza kuwe ngegama lika Jesu. Ngizwile izwi lakho. Ngiyalikholwa ngenhliziyo yami yonke. Futhi ngiyalamukela. Ngiyazinikela ukuthi ngizokhonza wena. Xolela amaphutha ami. Ungenze isidalwa esisha. Ngiyabonga uNkulunkulu ngokungamkela kwakho. Ngiyazinisela ukukhonza einsukwini zokuphila kwami. Ngikulalele einsukwini zokuphila kwami. NgoJesu, amen. Father, in the mighty name of Jesus, we usher your children to the throne of grace. Lord, it is your way that called them, and we pray for